Inkathi ayinaso isikhundla sami. Ayikho futhi inhlangano yezepolitiki enganesikhundla enganginikeza sona. I'm very busy esigodlweni kaZola. I'm very busy. Baningi abantu abakholelwa kimi. Baningi futhi abantu engibalaphayo. Mangabe sengibamba isikhundla sezepolitiki ngizosileka ukulapha abantu. Kwayona MK yayinginikezile iposition yo-organize province eGauteng. Iyazi I was slacking, ngangisileka because I don't have time. Isikhathi ngangingenaso. Ngangingenaso isikhathi. Ngangithi mangithola isikhathi ngikathende lokho angicabanga ukuthi khona umuntu ongaqasha umuntu amqashele ukuthi ke na kuyofika isikhathi lapho azothi khona akanasikhathi uyasebenza. Ngizofuna namhlanje ukuphendula abantu abaningi. Akuyona mina iposition into engixoshile ku-MK Party. Ku-MK Party ngisiphumele mina ngokujula kwami. Mhlambe namhlanje kuzomela ngimtshele. I-MK Party siyisebenzele kakhulu. Sayinikeza ama-seats awu-58 national. Sayinikeza ngokuhlukahlukana kwama-legislatures. But still i-MK Party bisafuna imali zethu ukuthi siye ebantwini. Siye ebantwini siyo-campaigner, siye ebantwini siyokwenza ama-program kumele kuphume emaphoketheni ethu. Siyokwenza ama-event wokulanda abantu kumele kuphume emaphoketheni ethu. Inhlangano ithi ayinamali. Besenza umcimbi wokwamukela abelaphi bendabuko ngo-April lapha ya eSoweto. Kwaphuma emaphoketheni ethu. Sasijuluka, sasimanzi sithente inhlangano ethi ayinamali. Kodwa the day ubaba enza ivideo eseswazini ethi kusasa ngizobe ngikhona. They were busy calling us. Befuna ukusinikeza imali esiyisebenzisile ukuze senze umcimbi. Imali esasingakayikhokheli imali ye-catering. Bathi ke na hayi khulekani sizoyikhokhela i-catering. Thumelana ama-invoice yonke into ebese niyibhadalile but cabanga ukuthi ke na 3 months sihlela lo yamcimbi but babelewe bethi abanamali. Asinamali, inhlangano enamali, inhlangano is on zero budget. Khombisa ukuthi khona isilima la, khona uhlakaniphile la. Uyabona? Ukuthi abantu bagqokane iregalia yenhlangano kuyaphuma kuthini? Ukuthi abantu badlane kwakuphuma kuthini? Ukuthi transport yabantu sawakhipha ama-taxi, khipha koPitoli, sawakhipha koCitibank, sawakhipha Johannesburg, everywhere. We understand? Ekuruleni amatekisi ayiphuma la emaphoketheni ethu. Ukhehlelezi, he's the one owayehle inyuka engqongqoza kosomabhizinisi ecela imali nami. We understand? Lapha bafuna khona sasiseplazini lapha ngihamba naye ukhehlelezi sihlaba inkomo esasinikezwe uMary Phat eMpumalanga. Owayedonate ngayo. We understand? Mina ngizomtshela mina. Mhlambe banisaba. Mina ngizontshela mina ukuthi ke na iMK Party disappointed kakhulu. I-answer angifuna isikhundla mina epolitikini. Nginesikhundla sami esigodlweni sami. And angicabanga ukuthi bengangibhadala imali engiyenze esigodlweni. But I know what is right for our traditional healers. I know what is right for our black people. Ngaphandle kalokho abantu bevolunteer ukuthi basebenzele umkhonto ungakatholi ama-seat eParliament. They've been forgotten about them. Babakhohliwe, ababazi nokuthi bayini. Osomatekisi ababenikela ngamatekisi abo namhlanje abaqashwa amabhasi abawazi ukuthi ke na lawo mabhasi ayizinkampani ezinkulu. Uyabona mina intshisekelo yami enginayo kwezepolitiki iyodwa, ukukhulula umuntu omnyama, ukukhulula umelaphi wendabuko encindezelweni yezomnotho,
Kuningi engihlale ngikukhuluma mina abelaphi bendabuko abacindezeleke kubona. iMK sithe masifika kuyona siyasithembisa ukuthi ke na khulekani maske thina sathola amasithi siyokwazi ukuthi ke na abelaphi bendabuko bakhelwe izindawo zabo abolaphela kuzona. Kungathiwa umelaphi ulaphela estradini, kungathiwa umelaphi utholakala endumbeni etshekile, umelaphi uthwasile uphuma lapho akasebenzi. Kathiwa belaphi bayofakwa ezibhedlela, kathiwa belaphi bayofakwa emajele balaphe iziboshwa emajele, because this is African country, it's not a Western countries. You cannot recognize only Western medicine ezohila abantu bakithi neziboshwa zakithi. Yathi iMK party izoqinisekisa ukuthi njengoba siza kwiMK party oyedwa womelaphi wendabuko uyosimela lapha yaphezulu okuyena umuntu esiyofaka kuyena izikhalo. Sakujabulela futhi lokho salanda abanye abelaphi bendabuko seza nabo kwiMK party. And mina I was willing ukuthi ke na kube udokotela uKhehlelezi ngoba ngiyambona ukuthi intshisekelo yakhe kwezepolitiki inkulu kakhulu. Namanje njengoba esaqhubeka Nkosi yami ubhuti wabantu uyehla uyenyuka uyazikhandla usebenzela lo mkhonto wesizwe ongeke futhi uzumbonge ngalutho. Mina ngiyayicela iMK party ukuthi ke na lo yabhuti okuthiwa uKhehlelezi ayikimenzela iqiniso. Lo bhuti lo okuthiwa uGodole lo ohlala ekhuluma ngeMK party la on social media ayimenzela iqiniso. Lo bhuti okuthiwa ke na uKhomo usithembise Khomo ayimenzela iqiniso. Lo bhuti okuthiwa uMaphumulo uLindani Maphumulo abantu labo esaqala nabo phansi sigruma leMK party on social media even to the ground sibuilda nabo. Why ningabenzeli iqiniso ngalolu hlobo? Ingane zabantu ziyoze zife zibulawa abanye ezinye inhlangano zezepolitiki ngesizathu sokuthi bacabanga ukuthi khona into abayitholayo kunento abayinayo. AwuGodole nje bayakhuluma la. uGodole one day I called him ngise kwiMK party ngathi hey mfana kithi kunabantu abakunyonyobelayo Basop wathi bese ngizwile bhuti omdala. You understand? Wathi bese ngizwile ngathi ngempela mfana kithi ngicela ukuthi ke na uqaphele kuyoba buhlungu ukuthi ke na ingane iyofela nina ekubeni ilwela nini ingane kodwa ayitholi lutho. Ingane zakhe ilala engadlile lengane eyayeka itekisi yabuya ezohlala la ku TikTok yathi ke na ngikhulumela umkhonto wesizwe eqaleni nasekugcineni. Baba usithembiso Khomo they always belako life. Lindani Maphumulo they will always belako life belwela nina ukuthi ke nithole le power eniyitholile. Why khona namhlanje nibakhola? Mina yikho ipolitiki mina iyongikholela imali. Even inkatha enazi isikhundla mina enganginikeza sona. Futhi abantu abayeka ukuthi ke nathina sizinyanga kumele sibambe iqhaza kwezombusazwe. Amanga lawo ezombusazwe lezi. Siyafuna ukukhuleka when it comes to economy. Siyafuna ukukhuleka kwezomnotho. Sifuna ukuthi umuntu omnyama abone into eyafelwa obaba bamkhulu bakhe. Kodwa futhi ngeke lokho azakwenza ngeMK. We were doomed. Ukuthi sithi iMK party iyokwazi ukuthi ke na isilwele kanti abantu balwa izimpi zabo ngaphakathi bazozilwa ngathi. Sikubonile ke lokho. Siyinikeza ama-seats awu-58 not even one traditional healer engene lapha. Mina bengimcelela uKhehlelezi and ngangimcelela nangalesi sikhathi. uGodole bengimcelela ngangimcelela futhi nangalesi sikhathi. Usithembise Khomo ngangimcelela nalesi sikhathi ngangibacelela. Lindani Maphumulo abantu abasebenzile sibabuka abanye kwi-ground, but today they are nothing. There is so many people that they've been resigned. Bethi ke bathi bajoyina umkhonto wesizwe ngesizathu sokuthi ke izithembiso zikaBaba wathi ubaba abantu abasemuva bayobasemuva abaphambili babaphambili. Kodwa namhlanje kwafika obaba uWillis Mchunu bangena khaxa baphatha abantu, kwafika uNkosikazi Nhleko bangena khaxa baphatha abantu, kwafika uFloyd Shivambo bangena khaxa baphatha abantu. All these people they didn't vote with us kwiMK party. Yo, ngaphisa ukubhosha ngisawubhosha.